Awu sanibona. Eyi, hawe babo, nakhu nami kuthiwa angiphawule ngoweyila osegxeke ingoma kaMthandeni laphaya. Sekuthiwa nami ake ngihlaziye leya nkulumo, ithi into enye indoda. Bafethu, bengingathandi ukuhlaziya ngayo, ngike ngayiziba ngiyibona lapha leya V_N le ephutshukile kawelile leya, angazi bekhuluma nobani. Ngizoyihlaziya-ke mina. Anginandaba futhi sho ningangithuka, anginendaba. Ithi ingafika nakuyena uwelile le mqhafazo awuzwe nginamsebenzi. Welile, ningisize ningi-forward-ele le clip le bafethu ifike kuyena. Umdala, ukhulile, uyahlonishwa, nginey'ngane, mhlawumbe uney'ngane ezikubiza ngo-anti noma ezikubiza ngosisi, ezikubiza ngo-anti noma ngosisi. Ake ufunde ukukhuluma, uma ukhuluma umdala, ake uzame ukugodla amagama anenhlamba phakathi. And ukufunde lokhu futhi ukuthi angeke into ithandwe wuwe noma ingafunwa wuwe mase uwutshela ukuthi bonke abantu abazoyifuna leyo nto. Imnandi ingoma, siyayilalela thina, siyayithanda, asinendaba nawe. Asikwazi-ke wena uthi owakamkhulu udume ngani njengoba owakamkhulu. Udume ngani yena uwelile? Lo owelile mchunu loyo. Yabona nje mase ningiphawulele lapha comment section, udume ngani uwelile? Simazi ngani? Asimazi ngalutho, nami angaziwa ngalutho, kodwa ayikho into yomuntu engiyigxekayo uma ngabe ngingayithandanga. Okungithusa kakhulu kuleya V_N yakhe, angazi kodwa bekunenhlamba, angazi bani yabo, ngihlulwa nawukuyisho leyo nhlamba beyikhuluma kuleya V_N yakhe. Ukuthi uyibhekise kulaba abayilalelayo noma uyibhekise kuleya ntombazane uMawo le Fishery Show Mthandeni, asazi. But kodwa ngifuna ukuthi uma kuwukuthi khona lo oyibhekise kubona phakathi kwabalandeli or usisi lo ofisharishiwe, ngifuna ukugxeka kakhulu ukuthi ake uzame ukuthi uyihloniphe wena nje nendlela ozokhuluma ngayo ukuze before nawe uthole ukuthi uhlonishwe abanye abantu. Le nto yakho isithanda ukuthi siyinakisise kakhulu, nokugqama, kanti nokugqama ngezinto ey'ngasile and la ukhuluma khona unokufaka inhlamba phakathi. Mnandi ingoma, siyayithanda thina. Nasestudio ngesikhathi yenziwe Mthandeni, yayingenzelwe wena wedwa, mhlawumbe asibale sikwazi, yayingenzelwe wena, yayenzelwa abalandeli bamaskandi belalela. Njengoba ithandwa nje ikhishwe, bakhona abayidlalayo. Welile awukahle, hlisa ukuphapha nje kancane sisi, uphole umoya. Imnandi ingoma, iyathandwa abafethu. Engikuthanda ukuthi futhi ngikusho bafethu, lapha kuma-comment section uma kuwukuthi nawe awuphawule nge-V_N kawelile lapha kuma-comment section laphana, nawe uveze olwakho uvo ukuthi uyizwe kanjani. Kodwa mina sengibekile ukuyigxeka kwakho ukuthi cha, sengiyigxekile yabo, ngaphinde ngamakha ukuthi uyongizwa yabo. Mhlawumbe vele kuthiwa izwi lomuntu ongenamali alizwakali. Kodwa nje awuphawule nawe lapha kuma-comment section, ningisize ningi-forward-ele le clip iyofika kuyena uwelile lapha ayizwe. Mhlawumbe uyothola nesifundo mhlawumbe. Angibonge.